Sanibona, phinde ngibikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngalihora. Sibonge nje uthandekayo umdali wezinomhlaba omuhle njalo uNkulunkulu onamandla, umsindisi, isihlangu, isiphephelo, ithemba, okuthandekayo, obabazekayo, omkhulu okwesabekayo mihla yonke yokuphila kwethu, uNkulunkulu oyise weNkosi yethu Jesu, ekwathi ngegazi lakhe sathola ukuphulukiswa, okwathi ngegazi lakhe sathola ukuthi sithethelelwe because sizalelwe emhlabeni owesono, sihlalela emhlabeni onesono, singonanga thina singenzanga lutho Nkosi yami siyifikela lapha emhlabeni. Wathi uKristu ngeke ayikho ifele izingane mazizozalelwa esonweni kube ngazuthi isono singesazo, kodwa ngifisa ukuthi zingazi zinjalo zincane ukuthi zenze isono, zikwazi ukuthi noma sezikhulile zikwazi ukuthi zidede bini. So uNkulunkulu sicela ukuthi mina ngiyofundisa kakhulu lapha emhlabeni ukuthi abantu bengadeda kanjani esonweni bese bathola ukuphulukiswa, bathola ukusizakala, ngoba ayikho ngempela ife ufuze uzalele emndenini uthola ukuthi umndeni wakho uyathakatha. Awazi wena ukuthi ukuthakatha kuronga, ngithi awazi ukuthi ukuthakatha kuyamcunula uNkulunkulu, awazi ukuthi ukuthakatha futhi kuyokwenza ukuthi ungatholakali embusweni wezulu ngelinye ilanga ubalwe kanye nabazongena abazolanda uKristu ngomhla wokuphela. But ngenxa yokuthi awazi uKristu ngegazi lakhe uyakathi Nkosi cela ukuthi umthethelele, ngicela ukuthi umuphe noma iminyaka ewu-20. Uthi usukhulile usufinyelela ku-20 years bese uNkulunkulu ngomoya wakhe athumela isithunywa sakhe sizofike sikutshela ukuthi ukuthakatha kurongi kanje kanje, and then uNkulunkulu bese yakukhansela ukuthi ayibo lonke le mpilo kade uyiphila bekade iyi-false, yonke lento kade uyenza bekade iyamanga, yonke le nto ingekho right. And then mase usukutholile lokho kuhlakanipha wakuzuza lokho kuqonda, ebese ufumana ithuba ngegazi likaKristu ukuthi uthole ukubhabhadiswa, uthole ukuhlengwa, bese uyadedebini because vele izono zabazali zokhokho ziwelele ey'nganeni, kodwa incwadi ka-Exodus isho ukuthi benzela umusa abayizinkulungwane abagcina imithetho nemiyalelo yakhe. Umbuzo uthi wena-ke wenza njani usutholile iqiniso ukuthi lirongi? Qhubeka nawo amanga. Sorry, usutholile impilo yakho ukuthi iyabheda irongi kanje kanje kanje, uqhubeka nawo injalo usuwazi ukuthi ayikho right, noma uhamba uyohlala eqinisweni? Because mase ufound out, it's all about wenzani ngalento osuyifound out, wenzani ngaloko osukutholile, ngaloko osukwazi. Usuyazi ukuthi ukuthakatha manje kuyamcunula uNkulunkulu, uzothi nje uqhubeka nakho ukuthi awuyaphoqa phela kumele senze njani, yona ndlela ukuthi survive ngakho lapha ekhaya. How about ubuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngoba sengiyazi ukuthi kurongi and iyona ndlela bengiphila ngayo ngiyaxolisa kakhulu, yiphi indlela esingasurvive ngayo njengamanje? How about you consult umdali wezinomhlaba uthole kuyena ukuthi yiphi indlela engenza ngayo, yiphi indlela engayisiza ngayo, yiphi into ekumele ngiyenze, yiphi into ekumele ngayenzi, because uyena ozokuprovidela bese yazi ukuthi okay ayikho indlela osurvive ngayo, but kube nguye ozokupha ukuhlakanipha ezintweni zokuthi no uphila kanje, no enza kanje, vele ugwegwile, vele ubhedile, kodwa bengalona iphutha lakho ngoba ubungazi. Because isona sibalwa uma ungade ungazi. Singabalwa kanjani? Because even nomthetho ngaba sikho isono kuba wukho umthetho, ngoba ungathi uyenza into vele awukho umthetho othe ungayenza, ngithi akekho othe ungayenzi, so ingayisono kanjani uma ngabe uyenza? Ngoba ubekanga ekhakini ukuthi ni la ekhaya kubuya ngo-6 kuwumthetho ukuthi kubuya ngo-6, obuya ngo-7 ngeke azabe wrong because awukho umthetho othi kufika ngo-6 la ekhaya, awukho umthetho othi efrijini kumele ungayithathi into ongayona yakho, so umuntu engathatha noma yini, ayikho into wrong, akekho wrong because awukho umthetho obekiwe. But ngale nkathi kubekwa umthetho kwakubekela ukuthi bonke abantu bakwazi ukuthi baqoqeke, bonke abantu bakwazi ukuthi bahlalisane ngokuthula. So nkathi uNkulunkulu ebeka umthetho athi ungebi, wayazi ukuthi abantu uma bentshotshelana bazoxabana, wayazi ukuthi abantu uma bebulalana bazoqhubeka babulalane kakhulu, kanti uNkulunkulu akasidelanga ukuthi sizobulalana lapha emhlabeni, usidelela ukuthi sizophila sizalana nesande. So kwenzeka izinto eziningi empilweni zethu, eziningi ezilikhulu, especially izinto ezijulile, and umyalezo nje ngalesi sikhathi uNkulunkulu ayakutshela kakhulu enhliziyweni yami engibonisa izinto ezahlukahlukene ukuthi yazi abantu they get to experience izinto eziningi ngokwehlukahlukana kwazo, baba kwizimo eziningi ezahlukahlukene, baba ezimweni ngizothi ama-moods ngendlela abantu abanga-understanda ngayo noma suke busa umoya thizeni. So isihloko sithi bengaphansi kwesimo, bengaphansi kwesimo. Yazi umuntu ngeke uze umenze lutho uma esaku-influence yomoya thizeni ombusa ngaleso sikhathi, kepha uma usungasekho ususukile esehleli yena, ingale nkathi usukwazi ukuthi ukhulume ne-soul noma ukhulume nomphefumulo wakhe ngqo.
bokubona ama-behavior abantu. Kuhlukile kumdlela umuntu enza ngayo uma esesimweni ngezimo ezahlukahlukene. Engizama ukuveza nokusho ukuthi ngale nkathi kunomoya mumbe ombusayo, ubusa umuntu, akafani noma lowo moya usungasekho eduzane naye. Izinto azenzayo, izinto akayishoyo, indlela aphendula ngayo, kuye kwehluke ngaso sonke isikhathi. Kahle kahle ake sithi isithunywa sikaNkulunkulu sizokufica uyihlalele wedwa kade uyicabangela ngoNkulunkulu nje noma kade ucula nani nani. Uthokozo masifika sithi lethi indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu. Uthi awuyazi Nkosi yami, ngazi ukuthi ubuwazi. Athokoze ngempela nihlale naye nikhulume kamnandi nixoxe nikhuleke nenze konke uNkulunkulu aniholela kona ngaleso sikhathi. But ake kuthiwa uyamfica umfica Nkosi yami uyicabangela ukuthi kumele ahambe ayobhema. Umfica uqalekile. Ingqondo yakhe isuke ingekho la, umphefumulo wakhe usuke uthumbekela ngaleso sikhathi ucabanga ukuthi manje uyabhema. Engakuthethisa ngisho ukuthethisa because usane stress ukuthi ngizoyithola kanjani le fix. Ngizithola kanjani into engiyidingayo. So the fact that ufikile last week nafike nafunda nakhuleka but njengamanje khona into ayifunayo, so ungaphansi kwesenye isimo manje. Ungaphansi kwesinye isikhathi njengamanje ngakuthiwa nokuthuketha ngicela ungihambela awube kahle ngikho right. Beni agcina isolile kodwa kusasa. And kusuke kulomoya ongaphakathi osuke ubona lo muntu ukuthi awu nangoke sezongisusa lo sheshe ucasuke ngoba uyazi ukuthi lento ezokhuluma la into engenza ukuthi lo muntu lo avuke aphaphame and then bese yangixosha ngingabe ngisabusa lana, ngingabe ngisadla lana. So kusuke kuyiwona osuke ucasukile ngaleso sikhathi, ucasuka la kwingaphakathi lakho ukwenza ukuthi nawe ucasuke kakhulu khona uzoxoshela yamuntu. That is why umuntu athi simxoshile aqale phansi ayisole because lo moya ususukile. Usuyazi ukuthi avele sesitana sibe sesi-right sesirelaxile ususukile gone. Bese salo isole wedwa. Fana noma makade uzophuza. Uphuze. Bese usushawa ibhalibhalazo usugula. Uyisola wedwa. Usuthi yabuka ibank balance yakho. Hayibo. Ngispend 5,000 in just one night. Ngotshwala bodwa. Ngispend imali engaka. Kanje. So usuku usungasekho, usuku ususukile, usuku ususele wedwa, usuyisola wedwa. Akazi noma isisho noma yini wathi uyisola wedwa ususe toilet. So lo moya thina abantu asidalela ukuthi sicasuke. I promise you. Akho umuntu odala ukuthi acasule lapha emhlabeni. Sidala ukuthi sihlezi sithabile, sithokozile, especially ebukhoneni baNkulunkulu. Ebukhoneni bukaKristu. So ngalesikhathi ungathabanga, ucasukile udina ufuna le nto oyifunayo. Number 1 presence yaNkulunkulu ayikho. Number 2 khona ipresence yobumnyama emoya ongcolile osuke uzobusa ngalesi sikhathi. Because uKristu uyena oveza ukuthula nenjabulo ngaso sonke isikhathi. Njengoba kade ngibeka abantu baNkulunkulu ukuthi usuke ungenalutho uma ngekho uKristu uzene nawe. Usuke ungenzeka nanoma yini. If ungathi ungekho ebukhoneni baNkulunkulu because kunenjabulo engapheliyo kuye. So le mimoya ishintsha izinto eziningi ngabantu nasemagombini abo, amadokodo abo okuyimizimba yabo. Ishintsha ubuwena, uthi waziwa njengomuntu othulayo, usuyabonakala ke njengamanje usunomsindo, usuyabonakala manje usuyamemeza, usubonakala ubehavior ngendlela ehlukile. Ishintshe indlela owenza ngayo. Hlasibe bungumuntu ohlelekile, oyinono ohlezi nje yonke into yakhe. Oyithandayo siyabonakala manje usushizitsha kanjalo, siyabonakala ke manje awusandluli ngisho umbhede uyavuka gobaba ugijima uyofuna kuningi bantu bakaNkulunkulu kuningi. Izitsha usayiwasha usudlela kuzona zinjalo, awusapheki njalo usuphila ngesinkwa njena wena kuningi. Umosheke yona le mali le engekho. Shintshe ngisho indlela obukeka ngayo. Because ugcina unephuza face, mawubhema ugcina unomlomo ngazuthi unembala ewu2 pink ngala kumnyama kumagcabhagcabha whatever. Ushintshe isikhumba, ushintshe ube mnyama, ushintshe ugqunqe kuningi okwenzakala ngemoya osubusa ngaphakathi bese kushintsha nengaphandle lakho because yonke into engena ngaphakathi izovela. But you are what you eat. Uyilokhu okudlayo. Bodla okudlila ngithi ngeke uzobhodle ijuice ye-oros kade uphuza ijuice ye-fusion, never. Kaze kwenzeke futhi akusoze.
phinde yandise kubantu ukunganeliseki ukuze nabo bezolebe befunile nje bese besuka ekubekezeleni nasekulindeni uJehova, because umyalo ukuthi isithelo sikamoya esingukubekezela, ulinde uJehova azakunikeza ongokwakho okufanele. So ifuna ukwenza ucabange ukuthi udinga kangakanani umsebenzi kunokuthi wenze intando kaNkulunkulu. Udinga kangakanani into because bantu baNkulunkulu ngokusho kanje, I'm not saying ukuthi there's something wrong with umsebenzi, but I'm just saying ukuthi everything kumele uyinikeze uNkulunkulu. Everything kumele ivele kuNkulunkulu ukuze kubonakala ukuthi iyakho ngempela. But if ungaveli kuNkulunkulu kusuke kungekona okwakho. I repeat, kusuke kungekona okwakho even when it comes to umsebenzi. Mungaveli uNkulunkulu akuwona wakho, nomshado ungaveli uNkulunkulu akuwona wakho, ungaforsa wena ngendlela othanda uforsa ngayo. Ufune ngenkani uNkulunkulu abesebethe ukushonisa ngapha, ushonele ngapha ngenkani, abasathe ushone ngapha ngenkani. Kodwa ungakona okwakho kuhlezi ngekona okwakho, uhlezi uzokutholisa kanzima, uhlezi uzokukhalisa, uhlezi uzokudalela istress, uhlezi ukwenza ungahlaliseki, uhlezi kuzodala izinkinga nanoma iluphi uhlobo lenkinga, because awuvele kwaseqaleni akukona okwakho, uhlulekile ukubekezela, uhluleka ukulinda. Nempela kuliqiniso bantu baNkulunkulu ngephikisho ukuthi siyalahlekiswa yazi ngombuso wezulu ngazo zonke izindlela. Umhlaba uyonakala usuku nosuku futhi kuya ngokuya kuba nzima, umzuzu nomzuzu kuya ngokuya kuba wesi. Masibuyeleni enkosini bantu baNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, sikholwe nguJehova umdali wezulu nomhlaba. Silahlekiswa ngayo yonke into, lahlekiswa ngempahla egqokayo mungayikhulekelanga umoya esitholile, lahlekiswa ngengaphansi ama-underwears, ulahlekiswe ngezinto oyifaka ngisho novaseline ukugcobisa uma ungakhulekelanga vele isishilo leyo nto. Ulahlekiswe ngisho into edingayo amanzi anongcola kwawo sekuphuma whatever izinto eziningi kuningi. Ulahlekiswe ngokudla okudingayo sekujoviwe sekunazo zonke izinto full of chemicals, kuyabulala kuningi, asisekho ama-nutrients, asekho umsoco, but sekhona ukufa kodwa izifo zoshukela zodwa. Silahlekiswa umbuso wezulu njalo ukona konke. Sasibuyele kuJehova osiyalezayo ukona konke, osixwayisayo athi ungayithindi lento, ungayilapha, ungakwenzi lokho. Masixwayiseke, silalele, sithobele nakhona sizohlala ebukhoneni benkosi ngaso sonke isikhathi. Khona singeke safumana ukulahla futhi ngelinye ilanga. Kuliqiniso ngephikiso ukuthi le mimoya iyazona izenzo zomuntu kakhulu, azenza uma elalela yona. Ebese iyakhula, ikhule libe lizibusela kumuntu, ikhule libe lizibusela kumuntu, kuze kube yinto yayo. Athi umuntu mina ngiyadina, mina vele ngisheshe ukudina, mina vele nginenhliziyo encane. Ayikho lento. Kubona bonke abantu emhlabeni, wena wadala yakhe abancane nje inhliziyo. Abanye abantu bengadina, uthola ukuthi umuntu ayidlulela kulento. Wena nje kumele ucasuke nje, mina ngicasuka kabi. There's nothing such as that. Imimoya esukubusa ngaleso sikhathi yoba umnyama esebenzisa izithelo zenyama. Because lo moya usuyitholela indawo nje ngoba umoya ongcolile bese uyihlalela ungcolise nawe, uzibusele, uzenzele umathanda ngendlela yawo. Futhi kubantu abangakhulile, more especially kwezikamoya, nabangafundi ngezinto eziningi, angeze wakwazi ukuqhathanisa nokwehlukanisa. Kodwa ungakwazi uma nje kuphela uzofunda ezwi laNkulunkulu. Ngeke uzokwazi uunderstand ukuthi hayibo kahle umuntu akacasuka, kahle umuntu kumele ahleze ejabulile. Because uhlezi uhlele enyameni ngithi ubambisisa lokho kwenyama ongabe usize ngalutho. Izinto eziyisono, izinto ezinyanyekayo enkosini. Because ayikho into ethandekayo ngokuhamba enyameni phambi kaNkulunkulu, ayikho. That is why hambani ngomoya ningahambi ngenyama ukuze ngingeze nafezekisa izinkanuko zenyama. Because inyama ifuna okwenyama nomoya ufuna okamoya. Bese uyabona ukuthi okuyinkinga ilokho nalokho, ekumele ngikwenze ilokho nalokho. Because only through uNkulunkulu uma uhleli kuyena uyena ozokuqondisa, kuqwashisa, kusize bese uyasizakala. If ungaphela uzovumela uJehova. So isihloko sithi bengaphansi kwesimo. Ziningi izimo ongaba kuzona, but uqaphela ukuthi noma isiphi isimo singakulahlekisi ngokuthi ubambe iqiniso likaNkulunkulu.
ukuthi ufunde izwi libalulekile ukuthi lifunde abantu baNkulunkulu because uzokwazi ukuthi incwadi yabaseGalatiya iyona ebhalile zonke izithelo zenyama asho njalo uNkulunkulu ukuthi abenza kunje abasoze balibona ifa lombuso waNkulunkulu. So if uzokwazi ukuthi mangibambisise la nala nala ngeke ngize ngalahleka. Uzokwazi ukuthi mangifundile incwadi yabaseGalatiya 5 mangibona ukuthi ngiyacasuka sekusithelo senyama angayenzi lento khuleka enkosini ukuze uzosala uzoshiya. Uzibona ukuthi ayingeke sengiqala ucabanga ukuthi ngimthakathelo yamuntu ngoba nginomona isithelo senyama umona nanani. Uzocabanga ukuthi ayingeke sengongcolile manje. Zonke lezi zinto ngokufunda uwazi. But if ungazi ungafundi futhi izwi kaNkulunkulu ungazimisele ngokwenza uzosondeza enkosini ngeke uziwazi ngeke uzuqonde ngeke udedebini kunalokho uzolebela uhlele enyameni. And mase usufela enyameni ufele esonweni. Angazi kuwena noNkulunkulu. Yikho le ndaba ehamba ibuyele kwizithelo zenyama ezawaseni. Uzoyibona la ubhede khona, uzoyibona la ushalele khona, uzoyibona la kumele ulungise khona, uzobona kumele ucele enkosini, ukhumbule bese uzobona kumele ukwenze empilweni yakho. Ngoba zonke izithelo ezibhalwe laphana izona zonke izinto nezindlela abantu abenza ngazo lapha emhlabeni. Bese uyabona ukuthi ngempela uJehova usiyalile, ngempela uJehova usifundisile futhi uyasikhumbuza namhlanje. uNkulunkulu uyasithanda yazi. So bobheka isimo ngaphansi kwaso ngaleso sikhathi. Uzibuka ukuthi ngeke kwenzakalani. Ngibuswe emuphi umoya. If usakwazi ukuthi uxoshe umuntu kaNkulunkulu ngeke ubuswe umoya obhedayo. If usakwazi ukuthi uma ubuka mhlawumbe itshumelo thizeni ubone ngathi siyakubhora, ayilayeleki uyizibe ungaphansi kwesimo esingekho right. Yazi futhi uKristu wafika ezogcwalisela umthetho lapha emhlabeni. Ungakhohlwa lokho. Because isona asiqale ngesenzo kepha siqala ngemidlinzo. Wabe sethi uzofika umduduzi umoya weqiniso ozonifundisa konke naye kunge ngoba ethathela kokwakhe kodwa kokukaNkulunkulu. Yikho esisambulela izinto ezingaka ngokusipha izambulo ngezinto ezinkulu ezenzeka ngale kwethu nomoya weqiniso engathatheli kokwakhe but ethathela uNkulunkulu. Manje siphila esikhathini lapho khona kuvela izambulo. Kuyambuleka. Remember sacela nesicebe sathi ngicela ukuthi bandla noma oyedwa Nkosi yami ayikuyihlobo zami because nazo beziphila lempilo ayozixwayisa azitshela ukuthi kuyafika kuyabhubha. Waphendula uNkulunkulu uyaphendula namhlanje. Ukuthi abambulela abantu but abazi abaqondi bangaphathi kwezimo ezingekho right zasenyameni. The only way uqonda ukuthi ukhule kwezikamoya, the only way uqonda ukuthi ubulale inyama, the only way uqonda ukuthi usabe uthobele uJehova khona uzoqonda izinto uzokwazi. Uzokwazi ukuthi yini lenzeke emzimbeni wami njengamanje, yini lenzeke empilweni yami njengamanje. Why ngilibele ngicabanga ukuyophuza, why ngilibele ngicabanga ukuyobhema, why ngilibele ngicabanga ngabantu besifazane, why ngilibele ngicabanga ukudla njalo ngaso sonke isikhathi because nawo kuyi-addiction ngokwakho, nawo kuyinkinga ngokwakho. Ubuke ukuthi impilo yami seshintshile manje yazi mina bengiklina kanje, klina ama-hour njalo ngiklina kanje but angisakwenzi njengamanje sengivele ngilale nje kunjalo. Bubuka lapho, bubuka impilo yakho, bubuka izinto ezenzakala ukuthi hayi man. Because umoya weqiniso usivezela zonke izinto, usivezela ukuthi amadimoni asebenza kanjani, usivezela ngale kwethuna, usivezela ngokufa, uveza ebumnyameni, uveza yonke into. Ngoba kukho okufihliwe ongembulwe, okungevele, okungecace, kodwa konke kuzovela, kuzokwembulwa, kuzokwazi ngoba siphila esikhathini solwazi njengamanje lokuchithiwe lunjenge-buffet. But futhi kusuke kuchithwe lonke uhlobo lokudla, wena lonke uhlobo lwenyama, wena lonke uhlobo lwe-dessert, wena lonke uhlobo lwesiphuzo. Ukhetha okuthandayo uyeke ongakuthandi. So siphila esikhathini lapho yonke into ivuliwe, yonke into iyazeka. Umbulele ukuthi kanti kahle lento umthetho ayuhlobo lona, kahle lento umthetho ayisebenza kanjani, kahle lento iyisima kanjani. Konke kuyambula njengamanje. Kumbulwa abantu ukuthi kahle lo mebulala umuntu kahle ubuso idimonelo ukuthi kahle labo bantu ntshayo kahle kusukwenzeka ukuthi kugcwele amaphara kanje kugcwele iwunga kahle ukuthi kahle siphethe sonke lokho sukuthi kahle umuntu engafa kusasa kahle abantu sebeyadlana sebeyaqoqbana kahle sesibulawa nangokudla sibulawa nangamanzi ubulawa ngisho nangani ama-spices ayabulala kuningi sibulawa ngazo zonke izinto ngandlela zonke nomhlaba esiphila kona. But uma uqiniso uyakwembula bese kuba kuwena ukuthi lokho sumbulelile okubonayo futhi kwenzeka na kuwena uqobo wenzani ngakho bengaphansi kwesimo. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu nanamuhla ngalomzuzu ngaleli hora engifisa sikukhumbule ukuthi kusemqoka kakhulu ngumyalezo ovela ekhaya ezulwini ukuthi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, ukufa kusondele kakhulu. Nikholwe, nihlengwe,
nisindiswe, nibhabhadiswe, because that's the most important part, ukubhabhadiswa. Kuhlanjululwe kuzo zonke izono ozenzile, abazenzile abazali, abazenzile okhokho, futhi ukuze zingaweli ngisho nakwabakho abantwana. Wazane noNkulunkulu, busa nomdali wakho, because uyamazi, uhleze ekhuluma nawe, uhleze enkelanezisa kuwena, ngoba isikhathi siseduze, sesifikile namhlanje. Lolu suku luthi kusindiswe wena, ngalo myalezo ukuthi kuhlengwe wena. Because ziningi izimo oba ngaphansi kwazo, uze ungayithandi nawe ukuthi why ngacaswa kangaka, why ngangaba right, why nganomunye kangaka, why ngazizwa kanje. Awusithandi leso simo leso. Ufuna uJehova khona uzoqonda, uzokwazi, uzodidebini, khona uzohlala ebukhoneni bakho uthole ukusindiswa nokuphulukiswa, ngoba awukuthandi uzokwenzeka, ngoba awukuthandi ungenzeka. So bengaphansi kwesimo, ngagoloza vele uma usaphathwa leso simo, but uzozisola. Khulekele enkosini ukuthi yonke into oyenza ungayithandi ungabe senzeka. uNkulunkulu angibulele ukuthi kwenzekelani, because izinto eziningi abantu there izinto abengakwazi ukuyiyeka, aba-understand ukuthi lento iyingozi kangakanani, aba-understand ukuthi lento iyinkinga kangakanani. Nitshile ukuthi hayi kusa-right, yonke into ihamba kahle, kanti cha, iyingozi, kahle kahle iyinkinga. Khulekele ukuthi uyiyeke, khulekele ukuthi uyikhwithe, khulekele ukuthi ungakwenzi lokho, khulekele ukuthi ungamxoshi umuntu kaNkulunkulu, khulekele ukuthi njalo uma uholeleka ezwini laNkulunkulu ulifunde, ungalivela pheli, ungakhathali, ungazeli, but ukwenze konke ngoba ingaphakathi lakho likulambele lokho, liyakudinga lokho, liyakulangazelela futhi liyakukhalela amehlo yokuphila kwakho. Ungavumeli ukusindwa inyama, ungavumeli ukuba ngaphansi kwezimo ongazithandi. Nkosi ibe nani, kusise kakhulu manje usephakade. Amen. Hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu ezonde isono, uyabuthanda bongcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana khona uTikTok, uLihlithemba, Instagram, Lihlithemba Wendy with IE Mzobe, no Facebook, Lihlithemba Mzobe. Lapha khona imibhalo for abantu abafuna imodi, nawo o-10-minute clips for abakhona ku-TikTok na ku-Instagram. Nkosi nisize, nidlulisele nemiyalezo nakwabanye bathole ukuphulukisa. Nkosi niqinise, iniphe amandla, lezimo zinganibusi kodwa nibuse ngazo ngoNkulunkulu, sipha amandla manje usephakade. Amen.